Usephakathi umafavuke njengedanga abanindoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo. Doda abantu bayifaka emgodini ezingonyama yaphuma iphila. Doda abantu bayifaka emlilweni uvutha amalanga yaphuma ingenamyocu. Sengiphakathi weingane zakwethu ya. Hey, kwivideo namhlanje ngifuna ukukhuluma ngaleli qhawe. Yabo leli qhawe ungizwe mchunu. Yesikhathi esiningi sinokuthi ungizwe yahlanye. Yebo bafowethu ayihlanyi le ndoda leya. He is very intelligent. Mokhuluma ngongizwe ukhuluma ngomuntu ohlakaniphe kabi. Hey iqhawe leliya. Hayi bafowethu hayi. Ngiyekeni mina iqhawe ungizwe mchunu. Hayi iqhawe leliya bafowethu. If ufuna ukubuka ubuqhawe kangizwe mchunu, ozwe into meke yakhulunywa ungizwe. I-trend South Africa yonke. Yabo manje khonto wayithinta la ngifuna ukukhuluma ngayo. Iyatrenda kumanje. Yathintwa nje ngoba akekho umuntu owayinakile le nto. Kodwa uthe ungizwe mayeyithinta le nto leya. Yavedana iyatrenda. Ube lapha manje podcast and chill ka MacG. Hayi bafana bakithi ngiyanitshela. Hambe uyobuka lapha ivideo yakhe in 2 days ibheke ku 500k ama views. Ubuka ama video akhona lapha podcast and chill kalokhuzana ka MacG. Ayikho efika kangizwa njengamanje kulawa akhiphe recently. Ayikho efika kungizwa. So ungizwe mchunu bafowethu singasho sithi yahlanya la ekhanda. Awuhlakaniphile usibambe ngomqondo ungizwe uhlakaniphe kabi kabi.